Njalo amen. Nginikiwe kathiwa ngisho something bazalwane. Mina ubaba kimi wangibona kudala cishe ngo-1998. Uma ngabe ngibona wathi ngaze ngasithanda isidudla. Engithanda ngingasiuthobekile lo wanamhlanje. Ngiphiwele emakhaya. Ngingena step. Sometimes asiphinda shumayele ngami ukuthi step anginaso. Wangithanda ubaba bazalwane. Wangithatha wangenza umntwana wakhe. Wangithatha wangiletha kwifamily yakhe. Mina-ke ngisula somuntu muke wangithanda usukuyibulele. Ngiyanamathela nje. Ubaba ubeyilo luhlobo lomuntu lokuthi nawe ungamthatha umenzo wakho. Wena okade uyisukela kuyena. Kodwa yena behlala evula izandla. Mina ngilizwile uthando likaBaba. Bengakaze ngiluzwe kodwa ngiqale ngobaba uGumbi bazalwane. Ulokho nje ungibizile ngomhla ka-25 May. Ubaba kanti uzongivalelisa. Izinto akhulume nami uyikhulume nami bazalwane angikwazi ukuyitshela nina. Kodwa lokho kungenze ngabona ukuthi kanti ubaba ngibaluleke kangaka empilweni yakhe. Wangigona bazalwane sashutha. Ngahlala esifubeni. Ngibuzwile ubuhlungu bazalwane. Abafundisi bangixolela kodwa ngakhala ngaze ngathi hayibo kwangazi ukuthi ngishonelwe uNkulunkulu. Indlela okwenzeka ngayo bazalwane. Ngiyabonga kakhulu khona ke ubaba into ayenzile